Sanibonani babukele emakhaya kundawana zonkana ngokuhlukahlukana kwendawo. Onibingelelayo ukhaya elihle umfowabo Ndebele oweqembu lamafika amahle abanye bamiza ngonkundla ehlathi. Bafowethu ngachitha isikhathi sinazisa ngomcimbi wethu indumezulu yama CD launch amafika amahle noThabathani. Ishow yethu izoba live njengoba nizibona izinto ekhala la. Isho izobe ikhala ngempela zobe ikhala impela asikho nje isimenemene lapho. Engakusho kakhulu bafowethu ukuthi ningakhathazeki bafowethu umcimbi usendaweni ephephile kahle ezokuphepha bafowethu nje ngoba nizwa nje ingoma le esindlalela yona isho khona ukuthi cha ngempela ezokuphepha ikhona lapho siyondlalela azobe khona amaciko ngokuhlukahlukana noma ngabe umthandi womaskandi noma ngabe uthandi werumba noma ngabe umthandi wegospel noma ngabe umthandi wani wamupha umculo bafowethu wamukelekile kumcimbi wethu sho ukuthi bafowethu ngongena ke lapho ngizothanda nje ukuthi ngicacisele sho ukuthi egetheni u100 ukungena bese ke 150 ukungena bese uthola ama CD amabili ayilamafika amahle nelika Thabathani ama new release. Bafowethu esicela kakhulu ukuthi ningethuki nje ngegama ezenzekayo emcimbini bafowethu niyazi ukuthi kuyatholakala kuyadlula lokho sikhala nabo abalahlekelwa nathi sisakhala impela kulokho kodwa esingathanda ukusho bafowethu ukuthi ke bafowethu asiqhubekeni siye phambili ngemizamo yethu esiyenzayo. Sibonga kakhulu kubantu abasupportayo bafowethu sithi anophelela impela ihholo livulelwe isikhathi bafowethu sisekhona siyanime impela ngibonga kubo bonke abafowethu esibambisene kulo mcimbi wethu engasho nje ubaba uDlamini oyena njengoba namhlanje sila kule studio oyena oyenza umusa kuthina singamafika amahle noThabathani siyenzela umcimbi wethu nokurehearsa ngoba nisibona nje bafowethu siyabonga kakhulu ngibonge na ku cameraman wethu uMthombeni uBheshu. Sanibonani
abalandeli bomculo wamaskandi nabathandi bomculo wonke jikelele weAfrika yonke. Okhulumayo uLawrence Wakancube. Ewokudabuka endaweni yasePlumtree le esigabeni sasePhumuza kwesikaSebhuku ubaba uMakhulula Ntindune engiphethe inkosi uKandana. Lana bakwethu sidake asimeme emcimbini esizoba nawo ngomhla ka7 ka-October eLenmore School njobe seshilo umfowethu umcimbi wethu lona siyacabanga ukuthi bafowethu ezokuphepha yizo futhi esizihambise phambili kakhulu. Siyacela niphumelele ngomningi benu nize nizozibukela umaskandi udlala bukhoma ngoba phela sekujwayelekile ukuthi abantu befike behloma ama CD bedlala ama CD ugidela ama CD kodwa namhlanje sithi ake senze okuhlukile kakhulu. Sithi namhlanje abantu abeze ngokuningi babo nizozibona izobheba nikholwe. Ngiyabonga. Siphinde sabuya futhi ngoba nisibona nje inkunzi ehlathi le. Inkunzi ehlathi le. Hawu hamba nani. Uvama wendi phela ka. Sikambe sibakhumbuza abalandeli nabalandeli ukuthi sihlangana phi Lenmore zobe ziwa ke lapho ziwa more. Yebo ubusukubonga futhi koqala ngoba nisa ngo6 kuze kuyogamanxa. Hawu kuze kuse phela. Ngoba sifuna abantu behambe belimala la namatekisi ngaphandle. Namatekisi aphela wona mfowethu. Uyabona so iyona into mhlawumbe siqale ngo6 umcimbi ngo6 ntambama umcimbi uphele ekseni. Abantu behambe kahle nje bekhululekile. Ngokuphepha. Futhi nje bafowethu esingakusho nje ukuthi ninganaki nje mhlawumbe into ezike zenzeka ukuthi kwenzeka inani yabo. Yebo ngoba phela izilingo phela zomhlaba zikhona lapho yonke indawo lesihamba khona. Yebo bafowethu sithi nje abafowethu awatutuzeke nalabo balahlekelwe. Ayisikhala nawo umndeni. Sikhala nawo impela bafowethu ubuhlungu okwenzekile kodwa esikusho bafowethu ezokuphepha zobe ziqinile. Wavela wazama ukwenza into embi hawu ziyakhala phakathi la ejele. Yebo. Ngempela uyazi angiyabona nje ngoba nje sinje bafowethu uyabona yini nje ngoba sinje futhi senzela nina bafowethu unijabulisa nokuniduduza sicela nje ukuthi sihlale sinihloniphe futhi asilutho thina ngaphandle kwenu bakuthi sithi isandla sedlula ikhanda. Isandla sedlula ikhanda.